Uke waba kulesimo lapho umuntu azovakasha khona kini kodwa agcine athenjwa kudlula wena. Yazi thoka ukuthi nje nizoba nomcimbi, kuzoba nento ekhona emndenini, yena afike a week before kuzoba naloyo mcimbi. Hayi, akuvukwa ekseni umama wakho uofara kunenzela itiya noma ikhofi. Hayi umuzwe athi hayi kahle kahle mina angisiye umuntu we-breakfast mama, kodwa njengoba ofarile nje ukusenzela singakuphuza, ngisacela ungifakele nje i-teaspoon A1 yoshukela ne-teaspoon A1 yekhofi. Hayi mama wakho vele uyanenzela. Umuzwe nomama wakho sekade hayi no, yazi kuhlala nawe yazi uma ngingahlala nawe ukudla kungalasta, igrocery ingalasta. Vele ufaka 1 teaspoon yoshukela. Hayi vele ekhaya bayazi 1 teaspoon yoshukela. Oh okay. Hoy sekuyasetshenzwa emini, yabona kudonswa amadradi, kuyacentwa, kugezwa amafastera. Hoy umama wakhe athi hayi no sebo 2 asingenene endlini siyodla. Umuzwa wathi hayi kimi ukudla akungeni ngingakacedi ukusebenza. No mama vele ekhaya bayazi vele ukuthi kimi kuyangihlula vele ukudla ngingakacedi lokho engikwenzayo. Yazi agcina umama wakhe abona athi aze asho phambi kwakhe athi yazi kube ngihlala nawe kube impilo yami ilula, yazi kube izinto la ekhaya zilula zihamba kahle. Yazi uyibuza uthi hey madoda lo muntu lona vele hey ngikutshela ukuthi umama wakho agcine sekamboleka imoto yalapha ekhaya. Wena into abangayenzi kuwe abakuniki imoto, uve sekuthiwa no Thabiso hamba ungifakele ipetrol i-full tank, uthi ungetha i-full tank ucheck i-oil, uma seyincane uthenga i-oil, na imali egarage bafaka i-oil lana, bese ungiyela kamazibuko kulapha sebayamlayela uyaphuma ngemoto bathi hayi ungahamba noThokozane kodwa ungavumi ukuthi ashayele, kushiwo mina walakhaya. Ungahamba noThokozane kodwa ungamniki ukuthi adrive, bese lona uhambe endaweni zakhe futhi ushayela kabi. Ngikutshela ukuthi ugcina nawe uyazi isihlobo sakho umzalo uThabiso bomthanda, nibonana nihlangana kweminye imicimbi, kodwa ngoba sovakashekini ugcina uthi hayi phela lo muntu lona. Yazi manje uyibona ukuthi uyaphuma yabona kulifa lakini emafeni, ubona ukuthi manje sengiyakhishwa ke kuzofakwa le out le. Ngabo 5:30 sobuyile. Ngakulekelela ukupheka mama. Hawu mfana wami, uyamlekelela nomama wakho lela uhlala khona ukupheka? Hayi mama mina ngenza konke, ngiyaklina, kuzinto engihlula kuyenza. Anginako ukuthi lona umsebenzi wamantombazana, lona umsebenzi wabafana. No, njengoba wena mama usocalile upheka isishibo, mina ngizopheka iphalishi. Hawu yazi uThokozana akakwazi kuyifrayela icanda leli, akakwazi nokufraya nje icanda. Hayi uzozwa senihleli nibukela iTV kuthiwe Thokozane ngicabanga ukuthi uThabiso azohlala la ekhaya. Kukhona into ongayifunda kuThabiso. Yazi uThabiso uyakwazi ukupheka njengoba wena nje Thokozane ungakwazi nokusifrayela icanda. Uzwe ukuthi uyaqasuka ke lapho. Uyavaleka ngqi.